Bamba ke, sengiyavala. Before you start your day, incwadi Philippians 2 verse 10: "At the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth, in heaven and under the earth." Cela ukubambela leli verse as you are starting your morning. At the mention of the name of Jesus every knee should bow. Uma sibiza the name of Jesus, every knee must bow and submit under the name of Jesus. Namhlanje ngicela ukunikeza isikhali ongasebenzisa makukhona izimpi ezikuvukelayo empilweni yakho. Ngicela ukunikeza isikhali ongasebenzisa makukhona izinto ezingahambi kahle empilweni yakho. Lithi leli verse: at the mention of the name of Jesus the knees will bow of everything on earth. Masibiza nje igama lika Jesu, onke amadolo ayakhothama. Makunesimo namhlanje empilweni yakhe esikuhluphayo, angazi solunga kanjani, indlela to bow its knees is to mention the name of Jesus. Masibiza leli gama, onke amadolo ayakhothama. Ngabe unesifo onaso emzimbeni wakho, masibiza this name, nesifo siyakhothama. Uma unezimpi ezihlasela umndeni wakho, if we call upon the name of Jesus, every trial, every battle, every pain bow and submit at the name of Jesus. Ngiyacela na ukukuhlomisa ngalesi sikhathi, ngalesi sikhali, ukuthi makukhona into oyibonayo ongafisi ukuyibona yenzeke egama empilweni yakho, call upon the name of Jesus and leyo nto iyokhothama, ngoba zonke izimo ziyakhothama uma sibiza igama elingaphezulu kwamagama onke, the name of Jesus. Angazi namhlanje ukuthi siphi isimo obhekene naso, but ngicela ukukwazisa ukuthi leso simo naso siyakhothama masizwa igama lika Jesu. Angazi luphi usizo obhekene nalo, kodwa nalo lolo sizi liyakhothama if we call the name of Jesus, ngoba the name of Jesus is above every situation, it's above every trial, it's above every pain. Just call upon the name and everything will bow and submit, ngoba linamandla igama lika Jesu. Akukho okungenzeki masibiza lona. Libize namhlanje uvuke ekseni, ulibize ungena emsebenzini, ulibize uphume emsebenzini, ulibize ulala, ngoba silibiza kuzona zonke indawo. Sibiza lona iminyango ivuleke, sibiza lona abagulayo bephile, sibiza lona abangasebenzi besebenze. Masibiza lona kukho okungeke kuze kwenzeke. Ayimphumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace.